Siyakhuleka-ke Ndlondlo enkulu, siyakhuleka emagumbini amanomhlaba, siyakhuleka enhla nasenzansi, empumalanga nasentshonalanga, eningizimu nemaphakathi. Lo umkhulu Gwabini kanti le Indalo Media and Podcasting. Nganza kwethu kulabo abasha abasanda kusijoyina, ngicela ukuthi nje kunina welcome, ikhaya lethu leli likamoya. Ngicela sibambaneni, sisaphothaneni, sikhulisaneni kulolu hambo olude kangaka. Kanti kulabo asebehlalile nathi isikhashana impela, ngiyabonga kakhulu bantwana bamoya. Engathi uNkulunkulu anganandisela nethonga linandisele. Kusho okukhulu kuthina ukuthi nisisaphothe, nikhomente, nilandele amavidiyo ethu. Siyakhula siyi-channel, so ngicela niqhubeke nisaphothe ningaphezi. Nginifisela konke nje okuhle ngaleso senzo senu sokusisaphotha, sokusisekela, sokuyilokhunja i-channel, sokuyitusa. Siyabonga kakhulu ngani zakwethu. Bantwana bamoya, ngike ngenza isonto elidlule besibhizi sikhuluma ngama-tricks esithunywa, ikakhulukazi ngezinto ezihamba zibe ubungozi besithunywa esingahlalisekile, esingahlelekile, esinga-alayinekile kahle ngendlela, esingahlambulukile, esisadinga ukugcinelwa iy'mfanelo zazo, okanye isithunywa osuqalile ukwenza izinto zaso, kepha kukhona le procrastination ebuye ibe khona kuhambo lakho, okanye usayenza ngendlela ekungeyiyo le oyalelwe ukuthi uyenze ngayo, okanye le ekufanele ukuthi uyenze ngayo. Sakhuluma-ke ngalawo mathophikhi ngani zakwethu ngesonto elidlule. Abantu abaningi bathintile kakhulu le topic yesithunywa, ibathintile. Ngiyahleka phela ngoba kuyahlekwa, abanye kade bengenzela off ama-VN ku-WhatsApp, bengihlekisa besho ukuthi hey, mina isithunywa sangigila kanje, besho into ehlukahlukene-ke abantu. Okunye kuyahlekisa kodwa okunye kuyadabukisa ngani zakwethu. Kodwa-ke kunjalo, kubaba kunjalo, kufanele umkhulu Gwabini anambulele lezi zinto ukuze uhambo lenu, laba abasaqala nalaba asebeqalile indlela, lube lula kunohambo lomkhulu Gwabini, kube lula kunohambo labantu asebehambe ngaphambilini lolu hambo. So iyona nhloso ngqangi yale channel, ukwenza uhambo lwenu lube ngcono, lube lula kunolwethu. Camakho, hhayi ke ngaphandle kokupholisa amaseko, ngicela siphinde siqhubeke. Lo asiwuthathe njengo-part 3 wobunzima nobungozi obuhamba nesithunywa, nama-tricks-ke nje esisebenza ngawo, cause ngeke ngakuveza lokho ukuthi sinama-tricks amaningi. Isithunywa sineminingi eminingi indlela esi-operate-a ngayo nje isitalo. Bantwana bethonga, hlampe nje angivezane singene kuyona, singayi-recap ngoba into entsha le kade sikhuluma ngayo. Le topic yesithunywa siyiqale nje last week, so there's no need to recapitulate. So rather, let's just dive into today's aspect yemilingo yesithunywa. So isithunywa siyinkinga bantwana bethonga, isithunywa esifuna ukusebenza, isithunywa futhi lesi sithunywa lesi esizohamba sikufake ensebenzweni, lesi esiphahlwe idlozi, siyinkinga kakhulu leso sithunywa isigaba saso, ngoba uma ngabe ungasigcini, ungasilaleli, ngoba phela idlozi lisebenzisa isithunywa ukudlulisa imiyalezo, angithi? So uma ngabe ungakulaleli lokho, okanye uzenzele okwakho nje ukubheka eceleni, hhayi sizokushuka. Ukukushuka sizokushuka futhi ngokujwayelekile kugcina sona. Hhayi kugcina sona hhayi sizogcina sona, sizogcina sona. Futhi mase kugcina sona kusuke ngasemnandi bantwana bethonga. Sikuveze nje lokhu hlampe in as much as sizama ukuthi sipresent izinto ngendlela e-entertaining, kodwa in actual fact le mimoya esikhuluma ngayo imimoya e-aggressive ngendlela eyisimanga. Imimoya onako ukuba ubuqaba, uvesane ukwenze ukuphendule wena iqaba. Kwenzeka izinto nje kuwena, abantu bathi, hawu wena kaNsondo ufunde kanje, kwenzeka kanjani ufuna umsebenzi kangaka ungawutholi? Hawu wena kaNsondo ufunde kanje, udilizwe kanjani la ngoba ukwi-position e-right? Hawu wena kaNsondo uyabona sinobuqaba, isithunywa sinobuqaba, sikwenzisa into kuphela ukuthi ufundile, kuphela ukuthi kini ninemali, kuphela ukuthi ubunemali zolo lokhu, kuphela ukuthi ubune-position ethize emsebenzini, kuphela ukuthi ubushadile emshadweni onjani. Isithunywa ngani zakwethu siyinkinga uma ngabe kuyilesi esiphahlwe idlozi, lesi esizokufaka ensebenzweni, lesi esifuna ukusebenza. Hhayi siyinkinga kakhulu. Ake siqale lana-ke,
Naku-ke kufanele nikwazi ngesithunywa. Isithunywa lesi angithi umoya wemvelo. Umoya wemvelo lo. So umoya ukhona yonke indawo. Siyaphefumula nje, umoya ukhona yonke indawo, angithi. Isithunywa-ke nayi into yesithunywa esishikizelayo, esiphithizelayo. Yazi isithunywa sinayo i-tendency yokuthi mangabe ake sithi mhlampe ubuhleli nabangani, mhlampe nine-meeting ethize nje. Mhlampe ama-business associates, benine-meeting ethize. Okanye ubuhlezi ney'hlobo, okhazini, mhlampe nje nize niy'hlalele nje nixoxa, i-family gathering, uyabo? Ebese kufika isigaba sokuthi sekufanele nihlukane. Mhlampe futhi ningakahlukani, kukhona lesikhathi leso zokusuke kulesi sixuku lesi ohleli kusona. Mhlampe abangani, ama-colleagues, family members, okhazini. Usuke nje kube khona into ekuphoqayo ukuthi usuke la uye somewhere, uyolanda something usazobuya la. Ngesikhathi umzimba wakho umzimba lo, ngesikhathi usuka uwalker, uyishiya le crowd, ulishiya leli qembu la lodwa. Uhambe umzimba wakho uyolanda lento oyoyilanda, mhlampe emotweni, ebese uphinde futhi uyabuya uzojoyina leli qembu ohleli nalo. Isithunywa sona ngoba siwumoya asihambi, siyasala isithunywa la. Sirepresenta wena, siyasala la. Ngesikhathi bona bebona umzimba usuka uya le bekubona usithela, ebese kuba khona ukuhleba abakwenzayo. Bahamba kabi ngoba isithunywa sisuke sisahleli sona. Awuthi mawusuka uhamba nesithunywa sakho sisuka. Siwumoya, sikhona yonke indawo. So sona sisuke sisele la. Sizwa zonke iy'nkulumo, sizwa yonke indlela abakuthatha ngayo labantu ohleli nabo. Kangangokuba lezi zinto abazozikhuluma, le attitude abazoyilokhunja, abazoyidirector kuwena ngesikhathi usukile la, yile attitude le abazobuya masusuthongela, bakukhombise ukuthi labantu obuhleli nabo obani kahle hle. Bakuvezele ama-true colours alabantu okade uhleli nabo. Kungaba umndeni, kungaba abangani, kungaba ama-business associates, ama-business partners, kanjalo kanjalo. Isithunywa nje esikhwishizelayo esisebenzayo sinayo leyo tendency yokwenza leyo nto. Uhlale nabantu, ebese kufika isikhathi sokuthi nihambe nihlukane. Ngesikhathi usuka wena uhamba, umzimba wakho usuke uhamba, uvalelise nje ubashiye uhamba. Isithunywa sisuke same time sikulandele. Siyahlala la sizwe ukuthi bathini masusuhambile wena. Bakuthatha kanjani labantu masuhambile. Sesokuxoxela kuphi? Ebuthongweni. Sesokuxoxela kuphi? Ngemizwa. Sesokuxoxela nini? Ngemicabango. Nge-intuition, yabo lento yokuzwa ukuthi hey, labantu engihleli nabo angibezwa kahle, kodwa okanye kusikhathi uzwe mawuflathela ukuthi khona izinkulumo ezisalayo. Angithi phela sasele isithunywa sakulalelele, silalele ukuthi kuthiwani ngawo. Nesithunywa-ke lesi, isithunywa futhi esifuna ukusebenza, esikhwishizelayo. Njengoba ngisho ukuthi siyakhwishizela lo moya mangabe ungawukhalimi, ungawuhlambululi, ungawu-align kahle emzimbeni wakho. Yingakho ubanga lesiphithiphithi osibangayo, because wona by its very nature nje umoya ophithizelayo, ophithizela ngendlela eyisimanga. Kuhambe kuhambe isithunywa futhi, yisona lesi sithunywa esike sithi, mhlawumbe sike sithi nje mawuvuka uye emsebenzini noma mhlawumbe uya kwibhizinisi lakho, noma mhlawumbe uhambisa iy'ngane esikoleni. Isithunywa leso siphinde sikutshela ukuthi mhlawumbe ujwayele ukusebenzisa uMadiba Road ukuya emsebenzini okanye noma yikuphi. Kodwa mhlazane isithunywa sakho sivuka ngalelo langa, angithi sona siba semva kwakho, siyisithunzi sakho, siyasala ngasemuva, kodwa futhi nangaphambili sikhona. Yisona lesi sokushintshisa i-route ojwayele your daily i-route nje oyisebenzisa njalo ngosuku. Ngelanga elithize bathi hayi namhlanje ungasebenzisi uMadiba Road, sebenzisa uButhelezi Road. Into ongayijwayele ukuyenza uyothi ngempela mawuthatha uButhelezi Road, emva kwesikhashana uzwe kuthiwa khona ingozi enkulu eyenzekile kuMadiba Road. Ngisho uhamba ngey'nyawo, kukhona kuney'ndlela ozaziyo ukuthi hama ngiye endaweni ethize, ngihamba la, ngijike la, ngijike la, ngijike la. Kodwa ngelinye ilanga kube khona into eyenzayo ungajiki namhlanje laqonda. Ebese laba kade bekulandela abajikile uzwe kuthiwa babanjwe inkunzi. Isithunywa siyaphithizela. Uyasibona ukuthi ngifuna njengoba ngenza lo mzekeliso, I want to paint a picture
emqondweni wakho ukuthi sikhuluma ngomoya ophithizela kanjani. Ebese mase sengipheyintile isithombe sesithunywa, ebese wena uyazimagina ukuthi physically umatcha kuphi la. Yingakho-ke uzohamba hambe ube nezigulo ezilethwa yini? Ukucindezelwa yilo moya oyishingishane kanje, because uyasibona ukuthi sisebenza 24/7 sona, asilali. So kubalulekile nawe ukuthi umzimba wakho uhlukumeze, usisebenzele isithunywa ukuze singakugqibi, singakuletheli izigulo, ngoba sinezigulo zazo, sinobungozi baso. Isithunywa-ke leso. Mangabe sikhwishizela sifuna ukusebenza, sinayo leyo tendency leyo yokuba busy ngale ndlela eyisimanga. Kodwa ngithi wena umuntu ongayigcini izinto, umuntu onganaki, onganothisi, kuzohamba kuhambe kufike lana-ke. Awukhwishizeli, awusi-align, awusihlambululi, awusenzeli lutho, awusiphi ukudla kwaso. Siyafidwa isithunywa, sinokudla kwaso esikudlayo isithunywa. Ngike ngakusho-ke in one of my previous videos ukuthi ikuphi ukudla, yiziphi izinto ezijabulisa ezifidwa isithunywa ebese siba nozinzo emzimbeni wakho naphezu kwesabelo sempilo yakho. Isithunywa, asinqeni isithunywa ufike usebenze iminyaka, kuze kufike isikhathi sokuthi uyashiya emsebenzini. Uthi mangabe ushiya emsebenzini, lento le ukhumbule ukuthi akuyona into evesane ifike kulonyaka nje isiphezulu. Kuhlala kukhona izimpawu ezikhona, kube ukuthi uyaziphikisa ukuthi hayi khona into ekhona, khona into oyifumbethe, khona into oyiphethe. Kodwa manje uyiphikisa, abanye bacasha ngamasonto, abanye bacasha ngalokhuya, abanye bacasha nge-addiction. I-addiction futhi ijwayelekile kakhulu ebantwini abanesithunywa esiphakeme, esifuna ukusebenza, esifuna ukugcinelwa izinto. Isithunywa esiphahlwe yini? Isithunywa esiphahlwe yidlozi, isifuna ukugcinelwa izinto ezithize. Kodwa kumele uqale ugculise isithunywa kuqala before sikuhande over edlozini. Yilokhu kunjana-ke bantwana bethonga, lento le izokwenzeka kanje. Uzothola ukuthi ususebenza iminyaka eminingi, awuli-observe lolu siko lesithunywa, awusenzeli lutho lesithunywa, kodwa amaphupho akho ayakutshela ukuthi hayi bo, awuhambi wedwa wena, kunabantu abangiphethe, kunobudlelwano nabo nemimoya ethize yemvelo ekufanele uyihloniphe, uyigcinele usiko njengoba kwakwenziwa endulo, okhokhokhulu, okhokho bokhokho, okhokho basendulo. Wena ukwenzi lokho, ubona nje impilo engathi isakuvuma. Hayi, kuvesane ufikelwe into yani, mhlawumbe uretire okanye uyithathele nje i-package, uhlale phansi. Yabona-ke mangabe wasigcinela izinto, ngisho into oyicabangayo ingayeli nje ngakhona, hayi sizokugila. Sizoshabalalisa manje-ke izinto lezi ezenza wena ubuwena ukhukhumale. Sizoshabalalisa zona lezo zinto. Asincede ukukulethela umuntu ongathithi uyintombi, intombi oyithandayo. Uma uyithanda le ntombi, isha amashushu into yeni. Uyabona lethando lusha amashushu. Angithi wena uqeda ukuthola iy'mali zakho zasemsebenzini, usadonse futhi umoya because uyabona ukuthi hayi imali ikhona, ngisazocabanga kahle ukuthi kahle ngi-venture into ibhizinisi enjani naleli lamsamo enginayo. Ngoba usiplanele isithunywa, uhlelele isithunywa nedlozi lakho. Hayi bazoqala badlele imali-ke manje, bazokulekelela bakudlele yona masishane. Ngisebenze nabantu abaningi bantwana bethonga, abantu abaningi asebefike la kumina abake baba sesimweni esinje nesicishe esifana. Leya nto kube ngathithi uma u-withdraw u-1,000 yona i-withdraw u-5,000. Uma u-withdraw u-2,000 u-2,000 rand yona i-withdraw u-6,000 rand. Umoya lo, yonke into yakhe ivesane iphephuke nje yonke into. Ifike-ke le ntombi yakho engathithi uyayithanda kakhulu. Uvesane uyithande ngale ndlela ukuthi ufuna ukuyilobola, ufuna ukuvela kubo, ufuna ukuyigcinela zonke iy'mfanelo ngokushesha. Angithi lapho awuyicabangi into ekumele ethongeni nasedlozini, esithunyweni, awucabangi nje lutho lo. Isithunywa angithi siyisikhwishikhwishi isithunywa. Sikwenza ube convinced ngalezi zinto lezi eziluthanayo, ngoba siyakhwishizela, angithi asihlelekile, asihlambulukile, sizokudonsela noma yini embi. Kanti akusekuhle lokho okwenzakalayo. Uyicele le ntombazane, uyilobole, uvele kubo. Before you know it, mhlawumbe ususpend 150,000 of your lump sum okade uyitholile.
Usuthathe nje 150,000 ngokuspenda kubo kantombazane. Uyazi ukuthi uyomangala into ye-universal kungapheli ngisho 6 months ikhona. Kushabalale nje konke futhi makushabalala kuvele kushabalale. Yabona-ke izinto ezenziwa izithunywa ngamabomu, awubi nawo amandla okuziphursuer legally, awunawo amazwi okuzipursuer. Uvesane uba nale nhliziyo yokuthi eyi uyazi nje kwenzekile. Isithunywa-ke siyacindezela, angithi umechapha usigcinela iy'mfanelo. Siyakugqiba kahle hle, siyakumimilida, siyakumimilida, siyaqeda ngawe. Ngobani? Sidla wena uma ngabe ungasifidi. Yebo, iyona phrase ebengiyidinga. Isithunywa uma ungasigcinile iy'mfanelo zaso, sidla kuwena. Sidle kuwena ebantwaneni, sidle kuwena emzimbeni, sidle kuwena ey'malini, sidle kuwena kubudlelwane, sidle kuwena kwisithunzi sakho. Uphelelwe isithunzi, sikwenzisa izinto ezokuqedisa isithunzi. Uphelelwe isithunzi nje emphakathini, uphelelwe isithunzi komakhelwane, uphelelwe isithunzi ebudlelwaneni obubona. Yisona sidla wena. Isithunywa sinokudla kwaso, bantwana bethonga. Okufanele wenze sure ukuthi uyasifida. Ukuphakama kwaso, nawe uyaphakama. Ngoba make wasivuma saphakama kakhulu, sizojika sidle wena. Sizojika sidle wena. Ijulile le ndaba yesithunywa, ijulile ingakho ngithe angenzeka kube ama-parts ahlukahlukene, kube khona part 1, part 2, part 3. So what I'm going to do is kule video I'm going to attach ama-link a-part 1 and part 2. Lesikhuluma khona ngobungozi nama-tricks esithunywa. Ijulile into ehamba nesithunywa bantwana bethonga. Lo moya lobukhwishikhwishi babo buwenzile umonakalo empilweni zabantu. Buwenzile umonakalo empilweni zabantu. Kuhambe lesi sithunywa futhi sinayo i-tendency yokuthi make sithi nje kukhona into enhle emehlweni akho. Kukhona into enhle emehlweni akho nangokucabanga kwakho nangokuplana kwakho. Kodwa njengoba uplana lezinto ezinhle, njengoba ufuna lezi zinto ezinhle ozibona zizinhle emehlweni akho, azisi-involve isithunywa, asi-involve idlozi lakini. Idlozi once wa-exclude kuma-plans akho izinto ey'faka isithunywa nedlozi, hhayi usuke uy'donsela amanzi ngomsele. Yazi esiphithiphithini sakho kuyeqhamuka izinto engathi zama-opportunities. Angithi lo moya uyisikhwishikhwishi isithunywa, siyashesha yonke into yesithunywa iyashesha njengoba nje sisebenza 24/7, kuyashesha konke kwaso. Isithunywa ngapha, senza yonke into, siyagada, siyaxwayisa, siyaphuphisa, sigwemisa abantu abathize. Kodwa manje ngoba sihlelekile awusigcineli iy'mfanelo zaso, awusiphi ukudla kwaso. Sizokudonsela nezinto ey'wrong until uzosi-acknowledge, until uqale usihloniphe. Sidinga ukuhlonishwa isithunywa, asimfuni umuntu osithatha kancane. Asifuni ukujulukela ubala uma ungasigcineli into zakhona. Isithunywa sinayo i-tendency, sisebenza angithi ngithe mina sinemlingo, sinama-tricks. Siyazithanda izinto ey'sheshayo. Kwenye yamavidiyo ngize ngakhuluma ngokuthi umuntu okulaphayo ngesithunywa ukutshela ama-concoctions ongakaze uziwaphuphe ngisho ulele. Yena wenza aphile akusize leyo nto. Athi hhayi hlangisa ukuthi nokuthi uzoba right, ngampela futhi ube right. Hhayi kuhamba isikhathi lesithunywa sakho-ke angithi awusinakekeli. Kuzoqhamuka lama-opportunities mhlampe ama-pyramid scheme. Yabona lezi zinto ezithi thatha imali faka u-R5 la, after 2 weeks, after 4 weeks uzobe sewu-R25. Yabona-ke abantu abangayilungisile into zabo zesithunywa. Le i-trick enkulu, i-secret enkulu engiyambulayo ngumkhulu Gwabini. Sinako-ke mase sesidla wena isithunywa, angithi sikhulu kunawe awusigcineli izinto. Sidla kuwena ukuze sifideke. Yabona-ke lawo ma-opportunities anjalo bayawathanda-ke abantu abaney'nkinga zesithunywa. Bayawathanda izinto ey'sheshayo. Kufana bayasithanda i-gambling, bafuna into esheshayo. Angithi lo moya uyabahlula, uyaba-overpower, ushesha ngaphezu kwabo. So manje nawe uzokwenzisa izinto ey'sheshayo engathithi yabona izinto ezibukeka zibe i-instant gratification because isithunywa sinjalo. Senza into manje, uthandaza manje, siwuhambise manje umthandazo wakho ebantwini ofanele sibayise kuwona. Ucele ukuthi manje sikuthuthe manje okusiyise le. Siyenza into manje isithunywa. So uma ngabe ungasifidi, sidla wena, sikudla manje. Angazi noma niyayizwa bantwana bethonga into engizama ukuyichaza. Konke kwesithunywa it happens instantaneously. Into yamanje esheshayo.
Kodwa mangabe ungasifidi futhi sikudla wena, sikudle sisheshe. Ingakho umuntu ongakayihleli le mimoya yakhe izithunywa zakhe ezingaka-alayineki ujwayele ukuluza kakhulu. Mangabe elahlekelwe izinto, ufike alahlekelwe umsebenzi, alahlekelwe iposition enkulu, alahlekelwe umfazi, alahlekelwe umshado, alahlekelwe indlu, alahlekelwe konke kwenzeke nje because lo moya umoya osheshayo, kuyashesha, uyagijima. Njengoba ngihlale ngisho kula mavidiyo baze bahleka omunye wathi ukhuluma uchaza isithunywa, usazi kahle. Siyagijima, siyaphithizela, isikhwishikhwishi. Kodwa mangabe singahlelekile, singahlambulukile, singa-alayinekile kahle, ungasifidi futhi ukudla kwaso, sizodla kuwena, siyokhwishizela empilweni yakho, sikhwishizele kwi-health yakho, ube umuntu oba namahlala akhona, ube ney'gulo ezithize. Siyabulala isithunywa, siyingozi isithunywa mangabe singahlelekile bantwana bethongo. Uzothi unale mali lump sum, ama-plans akho angithi awasi-involve nje ukugcina izinto zasethongeni nasesithunyweni. Kuvesane kuqhamuka i-opportunity, kube khona nje into ozozithola kuyona kuthiwa yazi mangase uthathe lo 100,000 wakho. Angithi isithunywa sisebenza ngengqondo. Ingqondo iyahlangahlangana mangabe naso sihlangahlangene. Uyibone lento, yazi uyiphitshe ngamehlo engqondo, ubone ukuthi yazi mangafaka lo 100,000 la, ngampela in 4 weeks time ngizothola seku-500,000. Ube convinced. Angithi isithunywa siyacabangisa. Usuzoloku daydreamer-ke wena, ubona umajina lo 100,000 wakho uwufakile, ebese udaydreamer nge-potential return leya 500,000. Yonke impilo yakho-ke sizoba centered around ukuthi ngizokwenza u-A no B no C ngalo 500,000 mase usubuyile. Ebese uyakhohlwa ukuthi hayi khona kunezinto wena usaney'kweleti wena zasethongeni, usaney'kweleti zesithunywa. Sizokublinda, angithi sesidla wena. Ngampela uzowukhipha lo 100,000 uthi va. Hhayi into ezokwenzeka lapho, hhayi uzobona ifilimu. Hhayi uzobona ifilimu. Hhayi uzobona ifilimu lapho. Imikhuba yesithunywa, ukuphithizela kwesithunywa, mangabe ungamatch-up naso, ungasigcineli iy'mfanelo zaso, ungasifidi ukudla kwaso, sizodla kuwena, sidle ebantwaneni, sidle enzalweni yakho. Ijulile indaba yesithunywa bantwana bethongo, ijulile leyo nto, ijule ngendlela eyisimanga. Iwona moya okufanele niwuhloniphe kakhulu kunokunye ongase ukucabange. Kunokunye ongase ukucabange. Isithunywa njengoba ngisho ngithi sisebenza kakhulu ngama-ideas, ngomqondo, nangama-tricks, nangemlingo. So mangabe ungahleli, sizokuqhatha nemlingo yasemhlabeni engeke ize ibhenefithe ngalutho wena, ezokulimaza. Ngobani? Umsebenzi waso siyadonsa isithunywa. Isithunywa nje sihlale 24/7 siyadonsa, siya-rejecta. Sitry izinto. Kodwa mangabe singahlelekile emzimbeni wakho, sizotryisa izinto ezi-wrong. Ebese uyacwila, sidle kuwena, sidle kuwena. Imikhuba yesithunywa. Ebese kuba khona isigaba abaningi abadlulile kusona. Abaningi bazorelate nalesi sigaba. Isithunywa esizosebenza, isithunywa esifuna ukusebenza, esizogcina futhi sikufake lokhunjana ensebenzweni, entwasweni ethize. Sinako, kukhona isigaba la esiku-attract-ela khona uhlobo labantu wena oyothi mangabe ususinakekelile, oyokwazi ukuthi ubalekelele. Sikulethele abantu abaney'gulo lezi sona lesi sithunywa esizofuna ukuthi ubalaphe. Kodwa wena ngithi usawumuntu othatha izinto kancane, awukakanaki. Kodwa amaphupho ayasho, nemizwa, nemicabango, uyazibona ukuthi u-active, uyaphithizela. Kodwa manje awukunaki, uyakudisregard-a konke lokho. Uzoqala ube nabangani, uhlobo labangani. Uthi uthatha unanomngani lo, noma unale group yabangani, hayi, yabo izinto zenzeke. Kuhambe isikhathi futhi awusazwani nalabangani. Yabo. Ngani? Wena ubuka umngani ngeso lenyama. Kanti isithunywa sona sibuka isiguli. Hayi ijulile-ke le bantwana bethongo, ijulile. Ngicela nilalelisise-ke le, niyishare le video, sikhule, ningawenzi amaphutha enziwa omkhulu Gwabini nabanye abasemva kwami. Njengoba sinale Ndalo Media and Podcasting, we are trying to mitigate the repercussions okulibala isithunywa sakho kunini enisahamba lolu hambo, kunini enisaqala uhambo
nalaba sebeqalile uhambo kodwa basanyathela eceleni, nalaba abanongabazane abenza izinto uyabona khona kunabantu abasenza ngokuthanda kwakhe. Kunomuntu ofuna ukuthi umoya usebenzise ngendlela efunwa uyena. Kodwa-ke akugcini bona labo bantu, isixwayiso naleso. Asibuyeni kulesi sigaba sesithunywa, lesi ekudonsela khona iy'guli. Lezi y'guli ziningi ziqhamuka kuwena, ziqhamuka ziyafika uya-interact-a nazo, you come across lezi y'guli ezahlukahlukene. Kodwa wena ngoba ubuka ngizinto ngehlo lenyama, nesithunywa sakho asihlelekile. Kwesinye isikhathi ubona i-boyfriend, kwesinye isikhathi ubona i-girlfriend. Kanti ngokwesithunywa, lo moya othunyiwe ukuthi ukuqaphele, lo moya wemvelo onobudlelwane nabo wena kuphela, awuboni i-girlfriend, awuboni i-boyfriend, ubona isiguli. Ebese uyasisondeza-ke isiguli kuwena. Wena uy'tshela ukuthi hhayi ngibona i-girlfriend, ngizoba ngine-girlfriend entsha. Kanti cha, unesiguli esisha kahle hle. Uyagula lo muntu lo, khona isiguli anaso. Kodwa leso sigulo ngeke usazi, kuyothi mase kuhamba isikhathi, izinto seziba amapeketwane kulobo budlelwane. Uma uhlakaniphile usuhleli phansi, uyobona ukuthi lo muntu kwangafanele kwasekuqaleni isithandane. Lo muntu kwangafanele kwasekuqaleni abe i-girlfriend, lo muntu kwangafanele kwasekuqaleni abe i-boyfriend. Abanye-ke lento yabo yokuthatha izinto zesintu kancane, izinto zakamoya kancane. Abanye sebeze bagraduate baba emshadweni. Kodwa lo mshado uyawubona ukuthi awubona umshado healthy lo. Umshado wonke, the whole marriage, the whole matrimonial system, iyisigulo nje esiphelele esidinga ukulashwa. Kodwa wena ngoba izinto uzithatha kancane, awunothisi, uzitshela ukuthi uhleli no-husband, uzitshela ukuthi usuno-wife. Kanti unesiguli, uyasigraduate-isa nje. Iy'nkinga ziya ngokukhula. The more ingena esitejini esithize, nani futhi iy'nkinga kuya ngoba amapeketwane. Isithunywa esinganakekeliwe leso. Sona sifika sidonsile nje, siyadonsa. Kodwa wena ngoba awukakakhuli ngokwakamoya, awukakasinakekeli, awukaka-re-establish-i ubudlelwane lobu okufanele ube nabo nesithunywa sakho. Kuba nezinto esingakwazi ukukutshela zona ezingaphezu kwamehlo, lezo esiy'bona, ezingaphezu kwalokho esikubona with the naked eye. Sidonse isithunywa sona. Uthi unebhizinisi elihle oliqale ngey'thukuthuku zakho, kodwa futhi manje unayo lento le ekhona yakho yesipho. Kodwa ngoba usinakekelile, abantu ozobaqasha kulelo bhizinisi, uqasha abantu abagulayo, bonke bayagula. Lenze njani ibhizinisi lapho? Ibhizinisi lakho will suffer. Ibhizinisi lakho ngeke lilast isikhathi eside. Ngobani? Wena uqashe ngehlo lenyama, wakhohlwa ukuthi unesithunywa, uney'kweleti zasethongeni zasedlozini. Ebese sidla kuwena isithunywa, angithi awusiniki ukudla kwaso, ebese sifida kuwena. Uqale utshela uyaqasha, kanti uqashe iy'guli zodwa. Zikukhombise mase y'fikile ebhizinisini kuzona ziyagula. Ebese ibhizinisi enjani? It crumbles. Kunabantu ababe nezinto ey'phathekayo zolo lokhu, kodwa nje overnight awusazi konakaliphi. Ngobani? Sekufika esigabeni la isithunywa sakho ngoba usinakekelile, sesidla kuwena. Why? Because sidinga ukufidwa, sidinga ukuhlonishwa isithunywa, sidinga ukwenza njani? Ukulalelwa. Sidinga ukuthi uzihlukumeze wena self before sikuhlukumeze sona. Ngoba i-language yaso yona ihlukile kunale language wena ongayisebenzisa ukusifida. Ijulile bantu bethonga into yesithunywa. Isona sigaba leso abantu abaningi esibenze baze bangafinyelela ngisho ekuthwaseni. Ngoba izinto bezivesane y'hliphike la kwi-level yesithunywa. Manigejane nesithunywa-ke ngeke uyithole i-access yale yasedlozini. Ngoba phela idlozi lithume sona isithunywa lesi. Ukuthi awuqale ukline la, ebese kuma uthola izinto edlozini. Uma ufinyelela edlozini, awuqale ulalele lo esimthumile ukuthi atshele wena ukuthi senzele ini nani nani nani. Mawuhluleka ukulalela lokho ngeke ukuthole okwasedlozini. This is Umkhulu Gwamini, kanti le Indalo Media and Podcasting. Ngicela siyivale la u-part 3. Ngizobona ngama-comments ukuthi khona yini isidingo sika-part 4 bantwana bethonga. Till next episode.